ngento ekhulunywa yimi kada ngikhombisa ukuthi into ekhulunywa yimi ayisho lutho into eshoyo ile show yena so ave ngizokhathazeka today ukuthi uma Khumalo ufilani ngami ngesikhathi sithenga imizi uMacele ngahluleka ukuthi ngithengele umuzi because I was not well ngase ngithi kuMacele uma abafazi bami bengeke bakwazi ukufika kwakho nezingane zami zingeke zikwazi ukufika kwakho engikwazi ukuthenga lo muzi because what is the use ukuthi ngithenge umuzi kodwa abantu bami bengayi kwakho wayesethi kuMacele no akanankinga ngase ngithi ayikuqedile ngangamtshela ukuthi ngizothenga umuzi so today ke ngizothula ukuthi ke lo muzi esikuwona owaMacele I did not know that lo muzi kaMacele, but do I know the house? Yes, I do. The previous owners, I used to know them. So for me, ukuba la, ngiyawazi umuzi angazi ukuthi ubelonga kumuntu wakaMseleko. Ngabuthi yokugcina ke. Sanibonga. Yeah, eyokugcina ke lokho. Awu. Ay, sanibongela baba. No, ngacela sikhulumisane. When she came in, she didn't greet me because sikhulumisane. So ngizobe ngenza isilima ke manje ukuthi sendithini ngiyakubongela sibe sikakhulumisane. Am I happy for being ambushed? No, I'm not, because I was told ukuthi siya good family fun day somewhere and I asked questions kumthobeni, but akabonanga kumele angitshele ukuthi last year khona kwesimo kanjani ukuze ngichoose ukuthi ngiyaya or not. So again, I feel betrayed.